Nginibingelele babukeli, igama nguMzwandile waKaMsani Sibongo. La kuMzansi Broadcast sibhalelwe u-Adam, esibhalela-ke ngodaba lakhe-ke olubucayi kakhulu esithe akusilisukumele phezulu nathi sizolibheka, kodwa angeke ngikwazi-ke mina ukulichaza kakhulu uyena ongasilandisa ngalo lonke. Ngicela nje siningiphelezele singene ngaphakathi simbone. Qala-ke siyibone. Sibabingelele ababukeli baseNingizimu Afrika, igama nguMzwandile waKaMsani. Njengoba sithembisile ukuthi soke singenela ngaphakathi sizobona u-Adams akasibikele ngodaba asibhalele ngalo, sizwe ukuthi inkinga ngabe kwenzekeni. Adams, siyakubingelela siwuMzansi Broadcast. Uyaphila bhuti? Hayi, siyaphila bhuti. Njengoba ngishilo igama lami ngu-Adams Dlamini. Benginibhalelile uMzansi Podcast about idaba losisi owangenza kabuhlungu lo sisi. And nganibhalela kudala and nabuyela kumina manje and ngithi ngilibike le daba laziwe yizwe ukuze nabanye abafowethu ngibabone. Ake usikhumbuze la Adams, kodwa udaba kwakusikhuluma ngani? Ake uphinde ukhumbuze abalaleli ukuthi usibhalele nje ukhala ngani? Udaba lalingosisi, lo sisi engahlangana naye ngifika eThekwini ngisuka le emakhaya. So ngisuka emakhaya kokhona ngasuka ngihlala nogogo, so kwakumele ngiyohlala no-anti eThekwini ngumfana wasemakhaya. So u-anti wayenomfana wakhe owayehlala naye, nami ngizohlala naye sothi ngizoba umfana lapho wakhe naye as ku-anti wami lo. Siphile kanjalo, ibe kanjalo impilo yabo. Ngifike lapho kumfana-ke osuke emakhaya. So indaba yaqhubeka mangifika eThekwini ngahlangana noZinhle. Mangihlangana noZinhle wayeyintombazane esafunda isikole, mina ngase ngiqedile isikole. eThekwini ngizokuya umsebenzi, ngizohlala no-anti ngifuna umsebenzi. Ubafo wayefunda esafunda u-grade 11. So ngihlangane noZinhle kube intombi yami, sithandane. Nama-hours ngithola nabangani esengifikile kumfana, ngibe nabangani yabo. Nama-hours azi ukuthi hhayi intombi yabafo le yabo estradini. And then indaba yashintsha sekuhamba kwesikhathi. Mase ngithi ngiyabheka yena uZinhle lo benobafo, bengibone ezinani abafweni. Uyambona umuntu ubone ukuthi khona okwenzakalayo kodwa but uzothula kodwa manje tension feeling uyayibona abantu ukuthi khona something abayenzayo yabo. Ngayibona but ngathula. Ngiyaxolisa ukungena emadovini Adams. Ngicela ucacisele abalaleli la. Umfowenu senihlala ndawonye nalosi senithola naye. Yeah, ufethu sihlala ndawonye manje. And ukuthola kwami ukuthi bayajola kwakuke ebusuku. Umfowethu wayelele. Yena uZinhle wafona uZinhle. Ngayibona inamba yakhe because ngiyayazi intombi yami uZinhle. Ngabona ukuthi inamba yakhe. And ubafo uyiseve ngokuthi my honey le namba. And mina ngayi-answer and ngathula. Uyena waphendula kuqala wathi baby unjani? Yena uZinhle. Kodwa-ke wena Adams, ngokwakho-ke enhlizweni yakho usamthanda yena uZinhle? Ngingasho kanjalo ukuthi ngisamthanda uZinhle. Kodwa since kwalento owayenza kumina sengifuna ukuthi silungise izinto, kungabe engathi ngumuntu othanda ukwenza izinto ngokuxhamezela because ngumuntu othanda ukuthula. As uZinhle sengimbona ukuthi bayathandana noBafo and noBafo usengitshelile nami ukuthi uyamthanda. Mina sengithathile isinqumo sokuthi ngimyekele. But u-Adams, ngicela sibe endaweni eyodwa la. Okwakho ufisa sikwenze njengoba usibizile la, usibizela ukuthi senjani sizama ukukhulumela nosisi. Yeah, ningikhulumela nosisi because nomndeni sesiqala ungaphilisani kahle sinoBafo. Oh, nomfowenu.
Yeah. Manje sikhulume nosisi sithini kusisi simcelani. Engingakusho mina ukuthi iy'nhloso zami zokuthi ngilale nosisi wakhe Walala nosisi wakhe futhi. kwakuyiphutha. Ngingasho lokho ukuthi yilona phutha engalenza lelo. Yilona phutha engalenza. Ayi. Ukhona kodwa yena usisi-ke sike siyidinga ukuthi naye khona le ndaba. Mhlawumbe masingabiza yena mhlawumbe khona singakuthola ukuthi ngempela isukaphi le ndaba. Awukhona usisi. Hayi futhi ake siceleni abantu siswe ngayo. Babukeli-ke njengoba kade sesithembisile ukuthi soke sicela usisi naye sike sisozwa. Sisi sesifikile la ekhaya la sibizwe ubhuti la sisi. Ukuthi kunento acela ukuyikhuluma nawe nihlalele phansi nithi ukuyilungisa. Kodwa-ke ngizoke ngimnika ithuba-ke nawe ubhuti akachaze ukuthi ngabe usiceleleni la ekhaya. Bhuti nangusisi. Oh, engangikubhalele kuMzansi Podcast udaba lwami noZinhle ukuthi ngathola ukuthi uZinhle uyintombi kaBafu. Zinhle ngathola ukuthi uyintombi kaBafu. Wakwenzelani lokho? Qale ngibingelele nje bhuti wami. Madoda. Hayi. Akwanzima Nkosi yami. Kodwa angazi noma mhlawumbe uAdams mhlawumbe oh hayi kwaze kwanzima. Yazi ayichazeki lento because ngiyazi ukuthi imina owacela ukuphula inhliziyo. Manje ufisa kwenzekaleni kahle kahle? Mina engifisa ukwenza manje Zinhle because usungilimaza kakhulu and nawe ngiyathemba sengikulimaza kakhulu. Sesilimazene kanje empilweni. Mina ngifisa ukuthula manje because noBafu uselimele kakhulu ngalodaba lwethu. Ingakho ngibhalele. Ima Adam khona la ngingasezwe khona kahle le. Khona la ngingasezwe khona kahle. Adam uthi wena utholile ukuthi uZinhle ujola nobhuti wakho. Kunjalo. Ukutholile lokho. Ngitholile. Manje ekukutholeni kwakho uzothini kuZinhle? Ngoba phela wena uyasichazela ukuthi ukutholile lokho. Kodwa uzothini kuyena manje ukutholeni kwakho lokho? Ikuphi ofuna ukuthi uZinhle akuzwe? Cha nanokuthi nje uze ungibizela ama-media like bungaqala ngani uze kumina ungiconfront ungibuze bese ngiyachaza like manje like wena uzojabula impendulo engizoyikhipha usuzongibuza phambi komhlaba wonke. Msekulate for zonke lezo zinto because ngibonile ukuthi vele mesongokusezwa vele. Okay asibuyele emuva. Wena bonga ngijini ngani? No asiqale lento. Okay. Singaqhamazeli. Wena uyakhumbula ukuthi wenzani nodadewethu? Mina mucanga lonto yangiphatha kanjani? Sikhuluma nje ninengane. Ayibo. So wena yonke lento oyenza kumina so ngiyabona mina manje inhloso zakho kwangazile ngothando. It's a payback. Bayibiza i-payback. Hayi. No. Ikanjalo manje. Ubhuti wakhe angimthandi mina. Angimthandi. Everything engayenza naye bengifuna i-revenge kuwena. Wayekanjalo manje. Bengifuna ukushaya la kuhlungu khona. Uyizwe lonto wangizwisa yona. Ungitshele like uma ucabanga kwenzakalani mina mhla ngibuka ingane yenu nodadweni every day kumele ngihlale mina ngibuka lo nto like chathi ngifila kanjani. Kanti Adam anikhontomayizanga ngekhathi wena nenze ucansini yona. Lento wayenza. Yenze njani? Umfana sikhula uyawenza amaphutha. Kodwa ubheka ububuke emaphutheni akho ukhule. Kwakujolwa la noma kwalalwa? Kwala ngisho ukuthi kwalalo ngangajona. Nave nasuka nje naphosela embedeni nje. Ungasho ukuthi iphutha ngalenza kodwa uZinhle kwangamele akulona iphutha ukuthi uvele uthatha umuntu ungene naye enkubeni nomhlaphe waphoseka phe kwakhe netho senseke like kwenzakalani? Zinhle. I-payback ayikaze yasiza umuntu emhlabeni. Ayikaze yasiza umuntu. Lithi iBhayibheli ungakwenza. We Adam. Lalela bhuti iseThekwini la alidlali la.
Asikho la eBhayibhelini Adam no Eva la. Impilo le real Suke life. kanjalo manje Zinhle. Suke kanjalo. Exactly zilinqwa mina ke mina ngidlali mina wangitshela adlali la serious lento manje mina Zinhle kwamele ngiface ingane yakho every day ngibuke lo majolaweni lo ukhula uno 4 years manje mina ngenze njani So wena vele ukungithanda kwakho kwakuyinto engekho vele. uthando sometimes alukho enough uhlala nawe lengane yakhe ya hlala nayo because sihlala abazali bethu nawe usisi wami kanti ineminyaka lento yenzeka yeah apparently so mina ngi-understand kahle u-Adams ukuthi uma nibiza ubethi kahle ufuna nimsize ngani because usetholile ukuthi mina nobhuti wakhe siyajola okay fine manje umebiza wena bhuti uthi enzani like ungiconfront because shuthi yena uhluleke ungiconfronta noma ufunani because iqiniso usetholile yini ayifuna kunina like because ngoba ngisithiwa ngibuzo yena ningekho mina bengizovuma bengizimphike bese ngekho nje isidingo sokuthi uzobiza abantu ama-media like sibuka umhlaba wonke because wena owaqala lolu mina dweshu bengifuna bakubona abantu ukuthi umuntu onjani babone ukuthi amantombazane esikhathini samanje aphila kanjani. wena Adam usamthanda uZinhle Emva kwasento esangikhombise zona angiboni usengikhombisile ukuthi umuntu engazi manje ngenza iphutha ahleze ngikhumbuza ngalelo phutha ame kulelo phutha sabantu akumele sihleze sikhumbuza nahlala phansi nayixoxa sahlala phansi sayixoxa kodwa yena akadluli kodwa yena akadluli kuyona njalo mangabonza iphutha Njalo uma uloke ngenza iphutha. kubuyiselela kuyona bhuti wami ungena emlomeni bathi angisiboni sido sosidrage lento ngoba ngithi uyacaza u-Adams ukuthi asangithandi like asasiboni hayi akashongo njalo akashongo uthena usamthanda Adam mina ngingasho ukuthi ngingaphilisana naye ethi somuntu odisparate wena sisi usamthanda hayi angiboni Nkosi yami mina nje I don't think ukuthi kusawuthanda I think bese kuthi nje nginalolu gqozu lofuqufu lothi ngifuna i-revenge nobaba as for uthando ngifuna bona hayi nobaba angikho and angibathandi nobhuti wakhe angimthandi Ha. ukuthi nje unfortunately nje ubhuti wakhe ugcine eyiphoni kule game le naye suthi Zinhle akekho umthandayo kulabantu bengimthanda uGayi siqala nje lento iqale kahle sithandana kwase kuba yena ke ubheda izinto ke ngokwenza iphutha kulona iphutha wayazi into ayenzayo engadakiwe wayazi kahle mhlophe into ayenzayo kulona iphutha asingalo nje sihloniphisa ufebe nje singahloniphisi ayikho nje into ethu iphutha elikanjalo like ayikho Zinhle. mistake njengaleyo Zinhle azange sikukhulume lokho okuphi mina nawe uthini ukuthi ukulana sisi wakho kwakuyiphutha Phutha and futhi nawe kanjani? wakubona usisi wakho ukuthi wakhuluma nawe wakutshela ngibuzile ukuthi kwenzakalani like iphutha mhlawumbe wakhubeka wawela phezu Zinhle kwakhe unosisi wakho uPipi wayazi wakhe ngalento wangena kuyena unosisi wakho or wayazi ngalento vele uqala ukwenza lento wayazi unosisi wakho ini ujolo wethu umangane yami wayazi usisi wakho ukuthi mina nawe siyajona wayazi like what the fuck awusuthi sona ixoxa lento unosisi wakho wayazi like mesinenkinga bengiya kuyena ngicela ama-advise nje sixoxe yonke into uyakwazi nje nisazwana nosisi wakho and nawe uyamazi udadewethu like ngeke ujole nami iminyaka engaka ungabazi abantu basekhaya kahle kahle nobabini ngenza isilima nini wona umuntu osenza isilima la because wena uze nge-revenge okay bengibe ngenze njani awuboni leyo nto ukuthi seyikhoza ukuthi umndeni wethu uxabane because sekhona nengane la uba umndeni wenu awucabangeli ingane cha ungacabangeli thina-ke manje ezithina sesenzile iphutha cabangela ingane lezi esiphila yiphi lengane ecatshangelwayo manje yiphi lengane yiphi fanele acabangele ingane owayithola wena kudade wabo yena fanele ahlala acabangele leyo ngane Ingane awuwesi yakhe, mina nawe ingane sinayo yakhe. ingane manje Ingane mucangifila yakhe, kanjani ingane mina yakho, ingane mina yakhe ade angitshothi ngiyayifuna ingane Mm. hawu jikijiki wena usuyomithisa usidadewethu like mucanga ngizoyamukela kanjani mina lo nonsense inonsense phela le kunzima ngiyakuzwa lokho kunzima ukuthi ukwamukele ngiyakuzwa kodwa uyavuma ukuthi iphutha lokho ukuthi iphutha uyakuvuma nami ngiyavuma ukuthi akulona iphutha like alikho iphutha elinje wawudakiwe no wawudakiwe angadakiwe wawudle ama-drugs mhlawumbe unciko something amazene no hawu mhlambe wawusopa mhlambe kodwa phela wayehlela into nawe wawuyidlile ngikathi Yiphi? uya kumfowabo ngangadlile lutho mina nje wawudleni umfowethu i-revenge yayigcwele la i-revenge
and ngangeke ngize ngireste until ngize ngithola revenge yami. Like nje wena ubonga ukuthi ngathatha ubhuti wakhe ngajoyina ubhuti wakhe futhi ungcono wena ukhuluma into ezwakala lesengalungiseka wena ninengane mina nginangane thina sacondomize wena wahlule ucondomize yabo uyayibona lento ukuthi kanjani mina okwami ke-understandeka i-revenge yami iyabona ukuthi ngangaqondile ukuthi mhlawumbe siyajwayela something i-about i-revenge so that's why ngathi uma ngilala naye ngasebenzisa i-protection ngangifuna ukubuyela kuwena ngikuzwise lento ongizwisa yona not ukuthi ngeza ngothando kuyena ubhuti wakhe okusho ukuthi usamthanda yena uyena okukhombisayo ungeke uyenze i-revenge. angikuthandi mina angisakuthandi I-revenge yenza kanjani? ngoba bengifuna Isikhathi se-revenge. like angisakuthandi So amantombazane vele aphela kanjani kanjani ukuthi vele nina nihleze nifuna i-revenge? yabo nje sometimes i-revenge yona enika i-closure mina bengidinga i-closure yabo usori wakho uwodwa nje ayi mina bungawenzile ukuthi bunganginyakathisi nje bekumele kube khona into engiyenzayo ukuze ngibe nokuthula ngaphakathi and ngoba sengenze lento lo ngabona ukuthi kushayile ikhani ngithola ukuthula-ke manje yabona-ke manje 50-50 isihlangene-ke lento Siyabonga. lokukwena nje ukubiza abantu bakho ukuthi ufuna kwenze Siyabonga. mina for mina nje nkosi yami khululeka Kushuthi I'm over wena Shem. There's nothing to fix la. Into yaphela mhla wena. lo muzi nihlala kuwona waba Angihlali mina naye. uhlala yedwa Uhlala no-aunt wakhe nobhuti wakhe lwamshona. Mina ngiyafika ngokuzomvakashela. wawufika uvakasheleni Yeah. wasubona ubhuti wakhe Yeah, like abantu vele ngibajwayela like phela umndeni yabo ngifika babingelele sajwayela nobhuti wakhe. Ngamazi kanjalo ubhuti wakhe but uyasebenza ubhuti wakhe angimazi angikho la mina angikho focus kakhulu ubhuti wakhe anginandawo ubhuti wakhe kwangisho nje ubhuti wakhe ube yiphone kule game le just bengifuna i-revenge kahle not ukuthi ubhuti wakhe ngi-interested kuyena I'm sure angimazi ngisho igama uGayi lo bhuti wakhona angimazi ngisho igama ngendlela engene endaba naye yena nje bengifuna ukumsebenzisa nje kuphela. Ayike Adam nawe sisi njengoba sekanjena yabafethu ufisa kwenzakaleni Mina akade ngifisa kwenzakala manje izinhle ezisekwenzakala ngale ndlela kwenzakala ngayo ezinawo sengikuzwile ukhuluma ngale ndlela ukhuluma ngayo ngibonile ukuthi akukho kusengashintsha and futhi nami akukho engisengakushintsha nami angisanawo amandla ukuthi ngikushintshe sokwenzakala so akade ngikufisa mina kuwena ukuthi ukwenze izinhle kade ngifisa ukuthi ukuyeke lokho kwenza nobafu because lokho kwenza nobafu kuxabanisa umndeni ukuyeke ungasafika nasekhaya ukuyeke because ushilo nobafu usamthanda izinhle No truth angisamthanda ngazi Uyeke. ngithanda. kuyeke lokho kwenzayo because kuxabanisa umndeni No. Ngokuyama sekuthanda mina. Like angawuqeda revenge yami. so okuyeke Le piece engiyifunayo angakonithula. I don't think usengisatisfied. Like ubhuti wami ngizoqhubeka ngimbone. Just ukuspite wena not ukuthi ngiyamthanda. And kini ngisazoza. Ungitshela ngomndeni oxabene like owasekhaya mina nosisi wami ubona asixabene thina. Like nina nodwa nobhuti wakhe enixabene. so wena Thina nje usabambisa- si right. Awubona Uright lapho ukuthi ngihle ngibuka le ngane usazikhombisa- yenu. usazikhombisa nalapho ukuthi kahle kahle kusisi wakho wawungaxolile usambambele amagraji ukuthi wangizalela ingane yami Naye angimxolele but phela ke blood is thicker than water so eyethu so ingane yami soke. izosurvive kanjani if mina ngingayilungisi Angizondi manje le nto? ingane niyacala ingane is just a gift from God angiyibambele igrudge ingane ngiyayithanda but Ah, kodwa ma nginalokho. kunjalo manginjalo kuzinhle but Mina wena akade ngifuna- angeke ngize ngihlukane akade ngifuna nobhuti ukulungisa akade ngifuna ukulungisa mina akade ngifuna ukulungisa lapho ukuthi ingane ngicela ingaphili ezonweni ifele izono zababuwayo ingane no ingane ngiyayithanda anginankinga nengane as much as izalelwe kulama circumstances but nje uyakuzwa lokho zinhle kodwa besecela abantu uAdam ukuthi angeke kuze nalapha kubo ucela ungabusavela uyayicelela bandla ngoba uyasho ukuthi lento iyawuqhatha umndeni owasekhaya wona angithi nawe uyasho ukuthi blood is thicker than water. sekwenzakalile okwakini nanixolelanani Six. nabo baxolelani ukuze basale kahle ungabusali lapha seningabonana ngendlela zenu ngingafaki mina lapho kulama peacemaking nawe umtshela ukuthi Xola angizizile nodwa uyena ngabwenza iphisi ukuthi uzohlezi nje
ehleze sibuka nobhuti wakhe sintanta si-up and down sidlala umathandana cause nami ngiyanibuka niyahamba niyay'toli niyothenga amanabukeni niyabambena izandla nengane nomama. Angithi uyazi So ukuthi nathi mina siyeke-ke sisathandani siphile. kuze mina nginentombi. Angithi uyazi ntombi yami ukuthi So angisathandani even nanosisi wakho. how wena umuve on and mina ngivumeleke umuva on. Ikephi inkinga lothi ngimuve on mina nobhuti wakho wena yiyo into encinzayo leyo. Cha akasho ukuthi buyelanani. Uthi wena ucela Uthi angihlukane ungasese. nobhuti wakhe. Ngoba Like mina ngiyeke umathandana Usushilo ukuthi wami. awumthandi. Washo Ngoba yena uphatheka kabuhlungu. Usushilo ukuthi Cha, vele awumthandi. awumthandi nje. Awumthandi. Ngizomthanda Wena phela. uyenza lento Just nje for ukuthi ngikupay revenge kwe ngizomthanda. And ngizomthanda kangcono kunawe uzobona futhi. Ngizomthanda ubhuti wakho. Ngizomthanda. Uzobona ngizomthanda khulileka nje. Uthando liyazakhekela vele uthanda lo umuntu wesifazane uyena kumele athande. Undoda iyathanda umuntu wesifazane uyathobela. Lento engizoyenza kubhuti wakho. And uzoyibona. Hayi babukeli. Khulileka. Ngiyabona ngizima hayi. Asazi Asihluleka ukuthi nje, ngempela inkinga soyilingisa siyibheke. kanjani lento. Kodwa-ke nizwile udaba. Nani ngiyabona ngovulweni ukuthi ningathini inkulumo mayinje. Hayi angisazi mina. Hayi bafowethu ngiyabona iyangixaka nami lento. Kodwa ngithi mina ababukeli bengicela bandla ukuthi bangenelele kulolu daba. Abanye kube khona mhlawumbe abazo-advise ubhuti u-Adam nabanye abazo-advise uZinhle ngoba uma ngithi niyabona kahle hayi asizange sibe naso isiphetho la ngoba ayi inkinga le angazi ukuthi sothi ubani okufanele enzeni. Hayi balaleli ngicabanga ukuthi nizwe nonke ukuthi hayi udaba lusixakile sizocela-ke bandla abalaleli kube khona mhlawumbe abazo-advise u-Adam abanye ba-advise usisi ngala uZinhle sibone ukuthi singaphuma nesisombululo kanje. Hayi ngoba bandla hayi noma ngazi noma senziya mhlawumbe sizama ukubuyisa bona la bantu ababili ekhulunywa ngabo abangekho la mhlawumbe-ke khona okungenzeka. Asazi nibona kanjani? Adam masingabuye sibize umfowenu eze kulolu daba nosisi wakho uZinhle ezela uthini ngalolu daba singababiza. Mina ngibona kuyinto e-right le angazi noZinhle mhlawumbe ubona kanjani. For Wena yini bazothini like For the solution. yeah Because the problem esikuyona manje. like bazofike bathini mina ngi-understand like Bazoyisolve lento esibhekane nayo manje. Because wona ngiyabona ukuthi Like- uyayikhuluma lento. ufuna usisi wami azochaza ukuthi na-enda kanjani empedeni Yes. ebese nami ubhuti wakho naye Uzobona achaza ukuthi ukuthi usisi sagcina wakho- kanjani yes, isitshola. yes. Lento mina ngingakuchazela mos ukuthi sagcina kanjani isitshola nobhuti wakho. Now Hayi. uyazi revenge. End of story. Like there's no point. Hayi balaleli nizwele. Siyabonga.